Masithathe izwi lenkosi bazalwane. The book of Exodus chapter 30 verse 22 ukuya ku verse 33. Exodus 22 ukuya ku verse 33. Angazi ke noma ukhona yini uThembi walapha ekhaya. Asilekelele. Hallelujah. Avela aqhume nje ehlezi phansi. Verse 22 chapter 30. Yes, chapter 30. All right. Mandifunde ke bazalwane kwelami ihumusho. Verse 22. Then the Lord said to Moses, take the following fine spices, 500 shekels of liquid myrrh, half as much, that is 250 shekels of fragrant cinnamon, 250 shekels of fragrant calamus, 500 shekels of cassia, all according to the sanctuary shekel, and a hin of olive oil. Make these into sacred anointing oil, a fragrant blend, the work of a perfumer. It will be the sacred anointing oil. Then use it to anoint the tent of meeting, the ark of the covenant law, the table and all its articles, the lampstand and its accessories, the altar of incense, the altar of burnt offering, and all its utensils, and the basin with the stand. You shall consecrate them so they will be most holy, and whatever touches them will be holy. Anoint Aaron and his sons and concentrate and consecrate them so they may serve me as priests. Say to the Israelites, this is to be my sacred anointing oil for the generations to come. Do not pour it on anyone else's body, and do not make any other oil using the same formula. It is sacred, and you are to consider it sacred. Whoever makes perfume like it and puts it on anyone other than a priest must be cut off from their people. Gama lenkosi malibongwe. Ya, ukhona ke ophethe isiZulu bazalwane angilekelele. Ngicela ya. Angeke ngikuthandazise bazalwane, baye bathi it's a trap lento yokufunda, uthi uqeda kube kuthiwa thandaza, ngeke ngikuthandazise. Fundele nje. Verse 22. Verse 22. UJehova wakhuluma futhi kuMose wathi, zithabathele amakha amahle, imuro eliphumayo lamashekeli 500, nokinamona othaphukayo wengxenye yalokho, okungukuthi 250, nekalamu elithaphukayo la-250, nekasiya la-500 ngokweshekeli lendlu engcwele, nehini lamafutha eminqumo. Uwenze amafutha angcwele okugcoba amakha athakiweyo njengokwenza komthaki, abe ngamafutha angcwele okugcoba. Wogcoba itende lokuhlangana nomphongolo lobufakazi. Netafula nezitsha zalo zonke, nothi lwezibani nezitsha zalo, nealtare lempepho, nealtare lomnikelo wokushiswa nezitsha zalo zonke, nomcengezi nesinqe sawo. Wokungcwelisa kuze kube ngcwele kakhulu. Bonke abakuthintayo bayakuba ngcwele. All right. Wobagcoba uAroni namadodana akhe, ubangcwelisa ukuba bangikhonze esikhundleni sobupristi. Ukhulume kubantwana bakaIsrayeli uthi, lokhu kuyakuba kimi amafutha angcwele okugcoba izizukulwane zenu. Mawangathelwa emzimbeni womuntu. Ningawenzi afana nawo njengokuthakwa kwawo. Angcwele, mawabe ngcwele kini. All right. Yilowo nalowo owathaka anjengawo nalowo owathela kumfokazi uyakunqunywa kubantu bakubo. All right. Jehova wathi kuMose, Zithabathele amakha athaphukayo, inathafi neshelehethe. I think sesidlulile ku verse 33, right? Amen. UThixo makabusise ukufunda kwezwi lakhe. Amen. Siwavaleke amaBhayibheli bazani, ningiboleke nje indlebe, ningiboleke namehlo. Amen. Ngifuna ukuthi sikhulume ngento phansi kwesihloko esithi the ultimate anointing. The ultimate anointing. I don't know how to interpret this, kodwa niyayizwa bazalwane. Nina nibuka nina amasoap anzima kabi. Simple kakhulu into engisho, the ultimate anointing. Gama lenkosi malibonga. We are in a generation esingathi isizukulwana esi too informative. Isizukulwane esiresearchayo. Kwenza ukuthi even nokushumayela these days kungabikho lula. Ngenxa yokuthi ushumayela kubantu beinformation. At times uyozwa kunomsindo, kunokuxokozela, ucabanga ukuthi siyabanga, kanti asibangi lutho. Sibanga nje ulwazi. Ukuthi what you are presenting is not what I know. Okanye uyayisho yona, but not according to how I was taught. Okanye not according to my research. Sibanga information. Gama lenkosi malibonga. Uma kuthiwa kukhona into engabangwayo, singayibanga itheory, but the results are tangible. Igama lenkosi malibonga. I think sidlulile isikhathi to argue ukuthi no, lokho okushoyo akuchaza ukuthi mhlambe into okumele ngabe manje sibhizi nayo ukuthi uma sesiarguishile saqeda, sifele siveze ubufakazi. Ubufakazi is undeniable. Ubufakazi is undeniable. Now ingozi i-information kodwa engenawo ama results, because information engenawo ama results, it cannot be proven. Now, when we preach the word without the backing of the Holy Spirit, it becomes an information. That is why uPaul ethi, "When I came to you and preached the gospel, it was not of noma it was not out of my eloquence word, but ngenza sure ukuthi engikukhulumayo, into engiyikhuluma kini iphelezelwa ubufakazi bamandla kamoya." Now uma kuwa kukhona into lesisizukulwana esishoda ngayo, lesizukulwana short ngeinformation. Ngeke usirobhe lentwana yami lencane le engaka, iyakwazi ukunavigate ifike ingene kuma app ngoba isizukulwane seinformation, but sishoda ngento eyodwa, ngamandla kamoya. And tonight I want to talk about the ultimate anointing. Ngiyayizwa anointing, ngiyayizwa. uNkulunkulu ukhuluma noMose, uthi uMose, uthi uNkulunkulu kuMose, These are the instruction," noma "This is the specification. Wena kufanele ukuthi uthathe some spices, not any spices, but spices with a special fragrance. Uyikale, uzikale, uthatha ama cinnamon." That one I'm familiar with that one, yeah, because nasebhodweni ngiyafika kakhulu futhi ngiyafika. Uthi uma usuyihlanganisile lele lama spices, blend them with an anointing oil. Hlanganise ne-anointing oil. Uthi ke uma usuwahlanganisile na anointing oil, le anointing oil iyoba iyona yona yake yaba ngcwele. Now uthi ke thatha ke le perfume noma this anointing oil, a sweet aroma anointing oil, uhambe uye etendeni lokuhlangana. Uthi mawufika khona, you are to anoint the tent of meeting, sengazathi uthi from corner to corner there must be anointing, from corner to another there must be anointing. Ungaqe mawungakaqedi lapho, udlule, hamba uyo anointa the covenant. Mawuqeda uanoint i-covenant, ube sewuyahamba futhi uyogcoba netafula lakhona. Mawudlula lapho, go to izitsha zasethempeleni, anoint each and every item. Udlule lapho, uhambe uyo anointa an altar of incense. Mawuqeda lapho, anoint an altar of burnt offering. Khumbula ukuthi le anointing oyisebenzisayo ithakwe ngezithako ezinevumba elistrong kabi. Amanye amazwi, uthi ongena emnyango kuyofanele ukuthi akhangwe yivumba le anointing, ivumba le anointing before lithinta abantu, must first permeate the whole tent of offering. Ongenayo kube izwi ukuthi anuke, azi ukuthi I'm smelling the anointing, ngoba i-anointing uyakwazi uyinuka, uzwe ukuthi kunuka i-anointing. Mhlawumbe fanele sidlule manje kwinto ethi kunuka isono, kodwa sithi kunuka ivumba lemafutha, kunuka ivumba lamafutha. Uthi ke masuqedile uanoint all these things, anoint Aaron and his sons. If they are to serve in my house, they need to be anointed. No priest should serve ngaphandle kwamafutha kamoya. Kuthi angiyiphushe kancane, ngithi nabahlabelelayo, ngoba there is a difference between a worshipper and anointed worshipper. An anointed worshipper, you don't need a nice voice. There is a difference between a preacher and an anointed preacher. Now uthi le anointing iyofanele ukuthi niyithathe, ngoba it is the holy anointing, ayithintwa umuntu. Uthi ke uma kwenzekile kwakhona anyone who comes into contact with any of these utensils, the anointing will be, yabazalwane, amagama, uthi uma kwathinta into egcotshiwe, nawe awukwazi to remain the same. Uthi oke wayithinta naye will be holy. Uyabona i-anointing, ukuthi uma i-anointing igcwele indlu, we don't need to talk about sin. You just smell the anointing and touch any item in the house and that it's contagious, mpostoli, and then uyoguqulwa. Now lapho ke efike ifake i full stop khona, it this anointing specifically, it is for the priest, no anyone else. It is for the priest and his sons, the sons of Aaron. Hayi, abanye. Now ke iOld Testament ifike ke aphela amandla eOld Testament. KwiOld Testament ifocusa kakhulu kuba priest. Now njengoba ngifuna ukukhuluma ngento ethi the ultimate anointing, amanye amagama ngifuna ukukhuluma ngeyona yona anointing, ngoba le igcina kuba priest. Now manje kusho ukuthi ayiphelele, kodwa kusho ukuthi kwakufanele ukuthi le anointing ifike to a climax, and its climax ile eshiwo nguJoel: "In the last days I shall pour out my spirit upon every flesh." Akasekho kumpristi la, akuseyona abapristi bodwa, akuseyona abantu besilisa bodwa. Mhlambe let me answer the question, and I'm putting myself ukuthi mangiphuma lapha ngibe yi talk of social media. The anointing of Old Testament ithi abesifazana bahlale phansi, but the ultimate anointing ithi mani bahlalisa, mina ngiyabasukumisa, ngoba the spirit of the Lord shall be poured out upon every flesh. Uma i-anointing isiphezu kwakho, asisababikho isiketi, akasabibikho umfana, ayisabibikho intombi, ngoba phezu kwakho kune-anointing. Kwangathi ngathi vuka umuntu wesifazane, bakuhlalisile, kodwa ngizokuphakamisa, ngoba lo i-anointing ayikwazi ukuba limited kwi-gender. I-anointing, gama lenkosi malibonga. "I shall pour out my spirit upon every flesh. Sons and daughters shall prophesy." Kuba enye yezinto eyenziwa i-anointing, it gives you an enablement yokwenza izinto obungeke uzenze ngaphandle kwayo. Mhlawumbe ake ngichaze yini anointing, yenzani. Gama lenkosi malibonga. I anoint, when we anoint someone, kusho ukuthi lo is set apart, wahlukanisiwe. Lithi iBhayibheli, when we receive Christ, we were included in him. Lithi iBhayibheli sathola uphawu, a seal, njengesibambiso of our inheritance. Amanye amagama, njengoba sihamba nje sinophawu, the seal of the Holy Spirit, the ultimate anointing. Lamafutha was a symbol of the real anointing, the Holy Spirit, the Holy Spirit. Sinophawu, a seal, a seal, a seal. I'm going to talk about just three things ezenziwa i-anointing, ezenziwa i-anointing, bese siyavala bazalwane, sihambe siyolala ngoba siyabuya kusasa. Gama lenkosi malibongwe. Oh hallelujah, oh hallelujah. You know ukuthi i-dispensation kaMoya oNgcwele, itabernacle liyathutha ezintabeni, itabernacle liyathutha ematendeni, kodwa itabernacle kuvele libe yithi. Paul says, "Don't you know ukuthi nina you are the temple and the spirit of the Lord uphila ngaphakathi kini?" Gama lenkosi malibongwe. Uma mhlawumbe mpostoli fanele silungise le. Uma sikhuleka asisammemezi ukuthi ehle ezulwini. Asisho ukuthi yehla. Iera leyo. Ngoba wehla kwabakanye. Lo usephila ngaphakathi kithi. Uye lo othi hamba kanje, ungahambi kanje. Hayi ungakwenzi lokho ngoba akasehli, wehla. In the day of Pentecost kwazwakala, oh, kwazwakala umdumo. Lithi iBhayibhile kwehla in-tongues in the sign of a fire, bagcwaliswa ngamandla kaMoya, bagcwalisa ngamandla kaMoya, the ultimate anointing. Oh, Spirit of the living God. Hallelujah. Number 1, uma uMoya oNgcwele ukuwe wenza noma kukhona into esiyibiza ngoba it's an anointing of joy. Anointing of joy. Psalms 45 verse 7. You love righteousness and hate wickedness. Therefore God, your God, has set you above your companions by anointing you with the oil of joy. Hey, this anointing of joy ithi ngamanye amagama into yokuqala eyenzayo masisebenza kuwe, ithi it gives you a foretaste of spiritual things. Uthi usemhlabeni kodwa uconnect nezinto zaphezulu. Hey, igama leNkosi malibongwe. And the other thing eyenzayo, ithi yenza ukuthi ube ngcwele and you hate wickedness. Uzwe iappetite yesono incipha, ngoba akekho wahamba noNkulunkulu and remain the same. Kodwa khona enye into ayishoyo, ithi this anointing of joy sets you above your companions. Some translations athi it sets you above your colleagues. Amanye amazwi, this anointing of joy inayo into yokuthi ube nokuvelela. Bakhona abantu endlini? Le anointing mayisebenza phakathi kwakho ikwenza uthi ugqoke nje simple. Hayi, bakhona yini abantu abangena ey'ngojeni la? I-anointing of joy, it sets you above others. Uthi ugqoke into yasengojeni, ukhala umuntu ogqoke iBugatti, athi kanti uyithathaphi le anointing yokuvelela? I-anointing yokuvelela, uvelela emsebenzini. It sets you above, it sets you above. Bakhona yini abantu endlini? Kuzothi namhlanje receive i-anointing yokuvelela. Velela, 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 velela. It sets you above. Uthi ungaqondile ukuthi wena uqualify, but we have decided ukuthi this promotion is yours. Uthi kanjani, ngoba angikaqedi ne 2 years ngisemsebenzini? Kanti kune anointing yokuvelela. Ithi incwadi kaIsaiah, the righteous shall grow like a cedar tree. They shall flourish like a palm tree. A cedar tree can grow up to 40 meters high. Now impumelelo ko ya yabangcwele ngenxa ye anointing ayinama limitations. In fact, wena ukakaphumeleli mabengekathi wena unenyoka, ukakaphumeleli, ukakaphumeleli. The anointing sets you above. Igama lenkosi malibongwe. Second thing enziwa yi-anointing, it enables you or it gives you the ability to stand firm in Christ. 2 Corinthians chapter 1 verse 22: "Now he who established us with you in Christ and has anointed us." It gives you the ability to stand firm. Oh, eminye ke yemisebenzi kaMoya oNgcwele ikunikeza amandla okuma. Ngike ngifunda incwadi kaIsaiah ethi "Like a Bruised Reed", umhlanga. The righteous will never be broken. Le anointing yokuma ithi, le anointing, yes, izinto kuyenzeka zingahambi kahle, uthandaze abe ngathi uThixo uthule until isimo sakho sisuke from bad to worse, kodwa ubonakale ngesonto, ufike esontweni, kuthi makuhlatshelwa indumiso babona inyembezi zehla, uphakamisa izandla uthi uhlele esihlalweni, sihlalo sobukhosi, uyingcwele, Nkosi yama. Kuthiwe ayinguye yini lo izolo ebe receive incwadi ethi umsebenzi uphelile, kanti kuleli yasonto kade kuthiwa ubhuti wakhe uboshiwe, kanti kuleli yasonto kade eshonelwe kuma wakhe uminga? Is an anointing to stand firm. I-anointing to stand firm ikunikeza i-flexibility iyokuthi ukuthi I always say lapha ebandleni, ungacabanga ukuthi mawusenkonzweni usezulwini. La esontweni siyagilana, futhi kusona kwenzeka ukuthi wena obagila kakhulu, kanti njengoba ugiliwe nje namhlanje, wena uzobugila omunye kusasa. Kodwa le anointing to stand firm, uthi ugiliwe uzwe la, ngigileke ngempela, kodwa ithi la anointing, yiphi enye indawo endingaya kuyo? Where else can we go? Ngoba I've heard people bebheda, besangana abantu, bethi abantu, "We left the church but we never left God." Bese bekhuluma umsangano wokugcina ke lowo. "We never left God, we left the church." Now ngizibuza umbuzo, lo muntu njengoba engazange amsho uNkulunkulu, yikuphi la yofika khona bangamgili? Ngoba unenhlanhla wena, sikugile after 3 years, kodwa la uya khona bazogila ngekaphela u2 weeks. Uyothi usangena nje, i-usher likubingelele kanje, osemva kwakhe i-usher lithi uqhubeke nalapho, uyongena kwamakhelwane, uthi uyafika bangakubambi nakanje, bathi uthi uqalaza ngasemva, athi, "Awu, mntakamsuthu," uqhubeke ube yinyama, uyogcina umshile lo Thixo othi awuzange umshiye, ngoba wena ucabanga ukuthi wena njengoba simile nje, simi ngoba zonke izinto zisihambela kahle. Ngizwa umuntu ehlabelela athi, "Simile nje, siyakholwa, hey, kuke ngenxa ya." lakho Jesu. Siyahlaselwa. Oh, uPaul uthi we are pressed on every side. Paul akasho ukuthi we are pressed, uthi we are pressed on every side. Kusho ukuthi we are pressed kuma finances. Sibheka ama finances, kutholakala ukuthi ngidiagnoswe nesifo ethi ngithi ngisabheke le, kuthiwa hayi, wena nakho yabazali. Siyacindezelwa nxa zonke, kodwa seloku sama mntaka siyaya selo sisa abahlangana nami bathi, "Awu, nana usayinceku namanje." Ngithi simile nje, siyakholwa, hey, kungekhaya sengathi wena ubungareceive, wamukele ugcobo olusha, ugcobo oluqinisayo, ngoba wena inkinga yakho, wena kusakude ukuthi uyibone, ngoba wena unenhliziyo encane. Wena unenhliziyo encane, wena incane kabi inhliziyo yakho. Sengathi ungathola ugcobo lwenkani, ugcobo lwenkani oluthi noma nginganganikeza imic, noma ningangisika, noma ningangihleba, noma ningakhulumani ngami, andiyi ndawo, andiyi ndawo. Awuthi asindawo, awuthi asindawo, awuthi siyahlala la, yithi ngiyofela la kuze kube khona. Hey, phaka, hey, awusoze. Uyaphi, uyaphi, uyaphi? Mawuphuma la, uyaphi, uyaphi? Abanye nje masibabona nje kule conference, sabagcina 3 weeks back mhla kwakushumayela umpostoli, wathinta into abangekho ready kuyizwa, baqhubeka bahlala phansi, sebethi abake bavuke nje makuyi conference. Hey, uyaphi? Tshela makhelwane, makhelwane, hlala phansi. We are unshakable, we are immovable, asindi like a rock la, asinyakaziswa, asinyakaziswa. Hey, sengaze ngingasho njengalo othi abahamba abahambayo, siyosala siyincenga, siyosala siyincenga, siyosala siyincenga. We are unshakable. Awuthi, "I am unshakable." The last one, ku-8 manje, the last one: the anointing, the ultimate anointing, it breaks the yoke of the devil. Isaiah chapter 10 verse 22: "It shall come to pass in that day that his burden will be taken away from your shoulder and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed because of the anointing oil." Out, because of the anointing oil. It my yoke will be destroyed, my burden will be offloaded because of the anointing oil. Ugcobo lakho, Nkosi, esimeni sakho, Nkosi. Ngiwabonile, ngiwabonile amandla aphu inzoka nesimo. Hey, afufiso awuthi kanje, ngizugcobo elikata amafindo, ngizugcobo ngizugcobo elikhuluma yethu, ngizugcobo izinto zami. Into yalapha ekhaya ithi, "Where the spirit of God is, there is fullness of joy, there is liberty." Lolu gcobo luqaqa amafindo, lureverse amabhadi, liphule imigoqo yethusi. Lolu gcobo lihlehlisa amazwi akhulunywa isalukazi esidala esesashona, but lolu gcobo oshamatha labakashathatha labaha ilabashanta labahasa. Awuvula umlomo wakho uthi, "Ngikhululekile." The anointing is above. Ithi the anointing yaphula imigoqo, ikata amafindo. It breaks the chain. This anointing is unlimited. It has no limitations. This anointing ayivimbeki, iyadudula, iyadudula. Awuthi, "Dudula Jehova, dudula, dudula Jehova, dudula, dudula Jehova, dudula." Anointing.